I'm SAP to the yellow that is Sabelo. I'm the relatum Shobanisa. How bafana senifikile? Yebo, sifile. Hayi ake ngimkhombiseke la sihamba khona. Okay, all right bafana. Lo mgodi ngifuna ningibele wona la. Right. Yeah, ngimbela. Ake ngitholela amathuluzi. Okay. Lungile bafana. Manje bafana kuzoba imalini? Kuzoba 500 la. Hawu, Yebo. awungeke bafana. U500 imalini anenze noma kube u100 ungenani. Hawu ngeke uyadlala lo baba. Lo mgodi ongaka baba lo msebenzi ongafuna sozela ngo100. Yini 100 rand? Ungathenga ngo100 rand. Bafana. Yenzani noma kube u150 ke kungcono. Auction uyabhida. Hayi, asambe bafika phela lo. Manini phela bafana sikhulume. Imani sikhulume. Zemkhonto. Sikhuluma. Hawu. Uthini baba? Hayi bafana, asenze noma kube u200. I-last offer yami angidluli futhi. Hayi bafu. Yabona la. Sisemhlanganweni wenyunyane nomqashi phela manje. It's a wage negotiation. Baba. Nathi last offer yethu 500. Asihle. Hayi ngeke bafana. Hayi ngeke, musanukudlala ngami. Yabona nje futhi baba. Kumele ngabe seyikhuphula le mali. Ukushipisele kabi. Ngisho enkolo lakini, imfolomana ayubhali lo 500 senushoyo. Yilapho ke inkinga yakho na baba. Thina sikho kuleyo contract yakho lo okhuluma ngayo thina. Hawu, kahle phela bafana, hawu. Sale kahle baba. Manini phela, manini. Okay, ayikulungile, kulungile. Uyabona mina ngisho ngathi ngikulandele uJesu ngimlethe emhlabeni ngiyomlanda mntakwethu. Esiphebe ibuka hayi ukuthi anganeliseki ukuthi ukube bengazi bengizocela ukuthi uhalf kube we-airtime omunye kube we-voucher ka-Hollywood sithanda sami. Oh hayi ungakhathazeki mntakwethu uzoyithola. Ngiyabonga we-love. My baby kanti ngikubona nini? Sithanda sami ngisalinda umama abe nemali angifayele ukuze ngizokwazi ukusuka la eGoli ngize eThekwini ngoba u-anti uthe akanayo imali yena. Ewu. Sengifuna ukuthi sibonane, hayi silokhu sikhuluma ocingweni. Manje kuba imalini ukusuka lapho? Ibhasi liwu700. U-Uber usuka uya ebhasini u450. Lihamba u2 days. Kushukile uma ngizosheshe ngifike ngosuku. Awungijahile yini wena baby? Hawu ngijahile. Kube kuya ngami nje ngabula hleli nawe. Ibhanoyi u2000 in 2 hours. Ngingabe ngilapho. Uma ungijahile ngizoza straight kuwe kuqala. U3000 rand uzokwanela? Yebo uzokwanela love wami. Okay, all right ngizokufakela khona manje sithanda sami. Sithanda sami ngiyabonga ingenile. Sane ngithe ngithelifhe savana nani konje? Bethu ngisefonini uzobona khona amdava. Hayibo sane. Kwenzakalani lapho?
Hayi lutho bheba abantu abadlulayo lapha. Manje umdavu ungenaphi? Umdavu wani manje? Hayi cha phela ngisho ngoba Sesiqedile baba. yini ngoba ngisocingweni. Uthi yini kumina? Baby ilaba. Hey baba sesiqedile sicela ukuhamba. Hey, fuck off man. Anibona ngisocingweni la. Uthi faka off kimi? Cha man. Yini izinja yini? Hayi baba ngathi uyasethuka-ke kodwa manje. Oh ayi uxolo bafana nisuwena aqhamuka ngesikhathi esi-wrong. Oh yeah. Ngiya-understand. Naka amathuluzi akho baba. Sicela iy'nkomo zethu. Inkomo zani lezo? Amachankura baba, amaching-ching. Oh hayi kulungile asiqale sibone phela umsebenzi qala. Ya baba nawu kumgodi sesiwumbili. Bafana. Yini le? Umgodi baba. Hayi bafana ngazodlala ngani. Umgodi wetoilet lo omngaka. Ufuna nto baba. Yini? Akona umgodi wetoilet lo. Yini noma mhlawumbe nimba ibhohole noma nenzani? Akona umgodi wetoilet. La ungakhipha imgodi ewu2 yetoilet. Baba, cela ukhokhe imali yethu. Sesiqedile. Mana Layelani. Mana baba. Baba. U100 besivumelene ngawo. Ngoba ngishilo wathi ngifuna usuke la kuleli hlombe lami. Uya le uyofika la okuphela khona lokhuzi. Umgodi ke wethoilet. Hayi lento eniyenzelana. Mana baba. Lokho basusumbeka nje umgodi. Kanti Mana baba. Baba. Sizocela baba ukuthi ungene la ngaphakathi emgodini. Ukuze uzokwazi ukuthi usikalele lo mgodi ukuthi kufanele ukuthi usuke kuphi, ugcine kuphi. Mfana manje ngiyawenza nje ama-measurements wabona nje. Ngingena kanjani manje? Cha baba indlela okala ngayo ayikho indlela ayikho right indlela okala ngayo. Kufanele ukuthi ungene la phakathi usitshengise ngoba uyabona uma uzokala ngengalo uthi leyo nto leyasibona nje. Ngcono uma uzongena la phakathi usitshela ukuthi umgodi wakho awusuke la ugcine la. Okungcono ke sizogqiba siphinde sumbe kabusha. Socela ukuthi ungene la baba. Awungene wena la phakathi. Ungikalele nje. Manje awuyiboni lento Angiyiboni baba ngicela ukuthi ungene wena la phakathi ungikalele lento oyikhuluma ngayo oyifunayo. Ukuze sizokwazi ukuthi sithole kahle i-measurement yakho. Mana bafome yena. hayi okay kulungile. Qibale nje baba. Qibale nje baba. Hayi bafana. Nenzani manje? Nenzani. Hayi bafana nenzani manje? Siyayithola le mali baba noma siyithola. Abafana besivumelene njengo-100 manje. Man. Okay, kulungile wona ku200 sike lo besikade sikhuluma ngawo. Bafana ningayenzi lento ningayenzi. Ngicela ngikhiphe lana. Oh, bafana yini manje? Okay. Ikhona manje. Mawungena nje lapha ne. Siyame. Phela coffee table ikhona imali. Oyilande baba. Awukuthi afana ngiyacela fana ngicela ungikhiphe siyayikhuluma lento. Yangikhiphe la imali ethu singayithola. Ikhona vele imali. Hayi. Bafana ningayenzi kodwa lento. Ithini iphini baba? Iphini yani manje bafana. Ngibuye nayo le mali kodwa le mali incane. Kuzofanele usitshele iphini ukuze sizokwazi ukuthi sikhiphe enye imali la ngoba manje usudlale ngathi kakhulu phela wena. Hayi ngeke bafana bekuno-800 nje lapha. Qhubeka baba. Man. Njengamanje sekufanele usinikeze 1000 umuntu ngamunye. Usudlale ngathi kakhulu wena. Incane 800. Ungathengani ngo-800? Futhi wena baba nasekuqaleni sikuzwile kade uhleli lapha. Ulokhuluma nomuntu umthembisa u3000. Kodwa kuthina uthi awunamali. Baba ithini iphini baba? Okay. U1919. 1919. Okay mana ke baba. Nje lento bafana. Kufanele ngiyithumele le mali. Uyicheke lapho ukuthi isingenile. Awuyibheke lapho baba futhi iyangena yini kuwe. Oh nathi ngena baba. Sambeni. Simshiye la kulo muntu angaza i-reverse. Abafana khepani. Sizani.
Sizani khona ngizwayo. Sizani. Hayibo. Ukhona ngizwayo. Yayifaka ufumana yini kanti? Ha babe uthi fafa kumina. Mngani kwenzakalani? Kodwa mngani wenzani? Hawu sorry oh. Yo umuntu cishe wabanjwa. But at least umuntu uholile. Ngiyacabanga usolile. Ngiyathemba ukuthi anothisa ngoba uphizulwa nalamadoda ambele umgodi wetholela. Hayibo mngani kanti ukuphi umuntu okhuluma naye? Hayibo oh yilo baba lapha kamnguni. Hayibo oh ubaba omdala kanje. Hayi lutho kangazi. Hayibo kanti nazana kanjani? uFacebook mngani. Lo baba uno Facebook. Nangu umuntu athetha naye. Mngani avukangile. Hayibo mngani, wena ungenza njani impatho ilahlile ijackpot. Mngani asamsekhipha fast angaze reverse. Yazi uqinisile oh, plus ku right obusa stuck emgodini. Aram senkosi khehla labantu. Hey mngani samdebuyela sami. Sizani. Khona ngizwayo. Kodwa Nkosi yabona nje. Uzube nami, uzube nami, uzube nami.